Okay bafethu, awuthi-ke simfonele lo mkhulu. Kade sengifonela manje. Ngathi ngizobuyela kuyena ngisabhizi. Sengimfonele simuzwe ukuthi uthini. Umkhulu uGinga. Umkhulu uGinga. Yebo. Ya manje-ke senza kanjani-ke? Mina angazi kuwena, mina anginankinga ngoba nami bengilinde wena. Awuthi-ke manje kusasa abanga ukuthi kusasa uze. Ya. Ugibele. Awuthe vele uzodrive uze la. Sihlangana kuphi? Uza la engihlala khona. Sokufonela ukuthi mangisuka lana kusasa. Mangifika etown ngifike ngakuphi indawo. Khona la ngakuRussell. KuRussell. Akuphi-ke lapho ngoba ngiyazi kahle thina. Hayi, cha phela ngizokudirecta mina, ngizokutshela nje ngikutshela ukuthi sizohlangana kuphi. Wena ngeke wazi usuke lapho sihlangane eThekwini. Cha sohlangana khona nje edrobheni. Edrobheni. Yebo. Manje le zinto vele usuyilungisile seyilinde mina. Okay, alright-ke. So into usokwenza ngayo-ke khona into ngizocela kuwena yezwa lento. Hayi ngikulalela mkhulu. Ya, ulokhu ungizokhisela isikhwama beze lapho sendlini yakho. Isikhwama sami. Isikhwama. Ya. Ya, ufaka amakhandlela awu-2 namaqanda awu-2. Nale imali bengisho ngayo uyifake lapho esikhwameni. Ya. Ya, uthathe impuphu incane nje. Impuphu athi uyayibona uyifake kwiplate incane uyifake lapho phakathi. Ya, lezi zinto uya-WhatsApp kuyona le number noma? Hhayi ngi-WhatsApp leyo ikhona engi-WhatsApp ngayo, ngizoku-WhatsApp ngayo. And then bese senza kanjani-ke? Hhayi uma ubekile lezi zinto wena uzoshuta kuphela ku-WhatsApp. Uzoshuta ungisendele ku-WhatsApp. Ngizokwenza lezi zinto bese ngiyakushuthela ngiyakusendela. WhatsApp yakho ushuta ungisendele. Angisho ukuthi usende imali. Angizwa? Angishongo ukuthi usende imali. Uthi ngifike ngishuthele ngifake lezi zinto lezi impuphu. Amakhandlela awu-2 amhlophe namaqanda awu-2. After 30-ke ufake lo 3.5 lapho esikhwameni. Ushute ungisendele ku-WhatsApp. Ungi-WhatsApp kule number bongifonela ngayo ngale. Le bongifonela besikhuluma ngayo. Cha ngifuna ukwazi mese ngikushuthile-ke kuzokwenza muphi umehluko kanti awusezukuza yini wena? Ngisoso. Ngifuna ngibone ukuthi mawushuthile ukuthi ushute ufake kuleyo indlela yini. Ngoba kufanele kunendlela esemthethweni ukuthi kufanele ukwenza. Hayi ngiyadideka mkhulu. Ayikho into ekudidayo lapho. Thatha isikhwama usibeke. Thatha lawa amakhandlela awu-2 wafake. Amaqanda awu-2 wafake. Imali u-3.5 ufake lapho esikhwameni. Bese ngilinda wena. Ushute isithombe. Leso isithombe usosendela mina ku-WhatsApp. Phela ngidinga sona lesithombe. Udinga isithombe nje. Kanti inyoka ngizoyithola kanjani? Yini? Inyoka kanti uzokwenza kanjani? Ngisosa. Ngifuna lesithombe ngisebenzise mangisuka la. Hayi, okay kulungile. Awuthi sivumelene ukuthi ngizothatha inyoka kuphela hayi namagundwane angithi. No, inyoka kuphela. Wena wathi ufuna inyoka kuphela ngeke ngithathe inyoka. Ngiyangizwa. Hayi kulungile mkhulu. Ya, leso sithombe ngizosebenzisa la ngoba sona lesikhwama sizobe imali inyoka mayile ngothathe imali. Mayibuye sobe ifikela kuleso sikhwama. So ngifuna ngisebenzise leso sithombe. Ngiyangizwa lento mhlobo.
Hayi ngiyakuzwa mkhulu. Ya ukwenze kanjalo msana. Ngiwhatsappa kuyona le number ungiwhatsaphe ngayo ekaleni. Hayi alright ngizokuWhatsApp-a. Okay, alright. Ukwenze ekuseni lokho-ke ungakasuki la. Isithombe ungisendele before mina kusuka. Cathi ngizosuka ngabo 8. Alright ungitshele-ke nawe. Okay, alright ngiyabonga. Okay. Hayi uyangidida-ke lo. Hayi kulungile bafethu hayi. Ngizoyiqhubeza no-Patrick. Angazi noma ngizoyenza lento ayishoyo yokushutha imali. Kodwa hayi sobona kusasa. Ngifuna ukumuza ukuthi uzothini kusasa. Ngiyazayo no-Patrick bafethu lindana. Hayi le ngathi izoba yindeke.